Ngiyanamukela uKhensani TV, igama Mkulu nkhazimulo. Mamusha i-channel ngecela subscribe khona uzokwazi ukuthola ama-video. Khona sizokwazi siwakhiqize ngesikhathi noma uwazi wathola isikhathi siwakhiqize. Ngicabanga fanele ngicacise lokhu. Uyabona uma unedlozi ezosebenza ngempela, isikhathi esiningi kuye kwenzeke uthi wena noma wakho ngenizwane, wena nomndeni wakho ngenizwane, wena abantu basekhaya ngebakufuni noma usulaphile umoya. Imaphi lamadlozi abanga le nkinga isikhathi esiningi? Ile engiligqokile umdawe, kube inzuza, kwabalozi. Yabo uma ngadlula ejele, ungavulwa amacala, bengajahi ngesikhali, ungaphuphumela izisu, ungakadlali yabathakathi. Ngoba isikhathi esiningi uma ukuthanda umndeni wakho yonke into i-perfect, kancane uthi unedlozi ezizosebenza lapho. Futhi kancane uthi nethongo nje elinendaba nawe ngoba uma unabangani ngokomoya labasenyameni abangajoba abangakufuni. Uyangizwa? Kakhulu abantu banenzuza, hhayi ijele lihamba lambe likulandele. Ukufa kusayingqozi esicabheni sakho. Kodwa uphunyuka ungazi uphunyuka kanjani ngobani? Ikithanda inzuzo ukukhombisa usene cha, ngikhona bazokuthakatha bakubulala, bazama ukubulala kodwa ngeke bakunqobe. Kodwa futhi iyakwazi ukuchilizela ukufa enganeni yakho uphuphume isisu. Ngoba isuke ukukhombisa cha ngikhona. Kodwa ungilungiselele okwamanje, so kodwa ngizokukhombisa ukuthi ngizoletha iyigadlo zibagadle khona uzobona amandla onawo kodwa ngeke uphume wakho umphefumulo. Kunalowo ncame kulahleke ingane ekhaya. Abalozi-ke umdawo, inzuza, amacala wazi ukuthi azokulandela, izitha azokulandela. Fuma umuntu onjalo awuthandi ukuhlala phakathi kwabantu. Ubumuntu nje othanda ukuhlala yedwa. Yabona nje mina ngiyingane, ngikhulela emakhaya mina, emakhaya ngempela, sasiphuza amanzi esiphethu. Ngangithanda ukuthi ngivuke ekuseni ngohlala esiphethweni, ngifike ngicule nje emfuleni, ngicule into engayazi. Ngisemfuleni, zingunge nje nenyoni nenkalankala, ngingazi indaba. Ngisamncane, ngino 4 5 years, ngihlala nje emfuleni. Kuthiwa ufunani emfuleni? Uma ngihlangana nenyoka nje ibihlangana nami ijike ibaleke, ihlangene nami ijike ibaleke, ngingazi indaba. Kanti angazi inyoka nayo ibona inyoka. So, uma unenzuza, wazi ukuthi abelaphi bendabuko abaningi bazofuna ukuthwebula, bazofuna ukuganga ngawe. Abanye bazokumema uzohlala esigodlweni sabo ngoba inzuza idonsa inhlanhla. Omunye futhi ngiyakwazi ukuhlolela-ke into esengiyibona kakhulu kade ngisakhula kule mpilo ngoba umkhulu uhlezi kade ngamazi, angimanzanga mina manje ngoba eseyisangoma. Babehlola nje kumsefela ngoba ibitani ivale idi umuntu ubona amanzi, abone intaba, abone umfula, ivale nje ngoba ayithandi ukukhothamela nombani. Futhi yazi ukuthi abantu abaningi umuntu unenzuza, izinto ziyamjikela nabafuna ukuthwala ngaye. Le nto yini naye ejwayelekile. Into ebuhlungu manje ukuthi ngisuke sengiyaphuzela nyaphi uma unenzuza beze bathwale ngawe, angazi suke sekwenze njani. Engizama ukucacisa ukuthi nje ithongo lenzuza, abalozi nomdawo, amathongo amanzi lawo. Isikhathi esiningi uyathanda ukuhlala endaweni ethule. Uyabona nje nginesigodlo mina baye beza kumina esile entabeni. Sincane, angive ngisithanda, sishaya umoya. Angikwazi nokuthi angangakwazi ukuthi ngibe emaklabhu ngingazi indaba. Uma ngiba phakathi kwabantu kuba ngathi ngizolimala. Ngike ngingazizwa right, ngingabathandi abantu. Futhi uma ngihlangana nomuntu ngathi ngisondela ukucasha phansi kwetshe, ngingabafuni abantu. Lawo madlozi akwenza lokho, awathandi ukuhlala phakathi kwey'xuku. Kukancane-ke uma unaleyo imoya leyo, iy'xuku zikuthande noma wena uthande zona iy'xuku. Ngoba okujika kwenzeke kunaloku bakujele abantu. Kodwa ngifuna ukucacisa kakhulu, ngiyasoza kuthanda uma wakho, nobaba wakho, nomndeni wakho, uma ukuthi angibethe ngempela la madlozi. Uma ukuthi ngempela azosebenza, umuntu ngiyazi abe nabangani. Kunalo abangani uzobathola la kwela moya, futhi nalapho ngeke babe neqiniso ngoba abangani bakhe labantu bamoya. Okay? So ungalingi ucabanga ukuthi mase uqala ukulapha nemimoya uzobuya uma wakho, obhuti bakho, osisi bakho bazwane nawe. Uzohamba uhambe kube kanjani uma ukhuluma into ayizwakali kulabantu begazi, kodwa abantu ngaphandle bakuthanda ngoba vele abegazi basuke benamacala ngokhona abangalungisile nabo kunangananga imoya yasekhaya. Ngiyanitshela ngani zenzuza, ungathi nithandi imali lapho indabuko mekuthande ufuna ukusondeza. Ukuba kwakho nje la, ngiyazi mina ukusondela eduze kwamkhulu uShezi kungilethe iy'nhlanhla ey'nkulu kabi ngoba singala-understand idlozi lakhe. Uyabo? Yingakho la ngikwazi ukusiza khona, ngiyasiza nangisize la ekwazi ukungisiza khona. Uma uyingane nenzuza umuntu okubiza ehlale esigodlweni, kukancane futhi nokuthi akukhiphe ephehlweni.
ngoba uze ufike ephehlweni awazi ubuyaphuzela uyaphi ngoba inzuza ibekwa yini lapho. Ukuhlalisa ephehlweni ngoba inzuza nje iyisibungu iyadonsa. Abalozi-ke isikhathi esiningi abanye baba abantu ababelwa, so uzovukelwa yikhali, uboshwe yijele, bafuna ukugwaza, bafuna ukulimaza, izinto ezimbi nje. Same umdawe ngoba umdawe phela abanye babulawa bafakwe emanzini bebulawa abantu la South Africa. So manje leyo imimoya, hhayi ijele, amacala, ukungafundi emzini, ukungafuni abantu, ukungafuna ndawo noma wakho, ubaba wakho. Ngeke uze ube namuntu has your back because vele abantu abadala they already have your back. Akungamuntu ufuna ukuchaza lokho-ke. Basobhanini nenzuza nihambe ningena iy'goli. Ya lelo dlozi lelo alithandeki kubalaphi bendabuko abathanda iy'gubhu. Bayothwala ngempela ngani banithwebule and ebuhlungu umuntu asadinga ukubulala asathwele ngawo. Kufanele niqaphele ngempela.